Ya, masithokozeke, masithokoze. Obikelelayo uSibusiso Nkosi yami wasithole. Phansi lapha eMnambithi. Sifuna ukukhuluma ngamanzi. Amanzi ayithi uqobo, amanzi awukuphila komuntu. Amanzi ayisisekelo sayo yonke into ekhona emhlabeni oyibonayo ephilayo. Ihlahla, ilwane, bese kuba abantu. Amanzi nje ayisisekelo sethu impande nako konke okubusa ngaphansi komthunzi welanga. Ngoba nakithi akanjalo ngoba amanzi into eningi kwenziwa ngayo, kuyaphekwa ngamanzi. Ihlahla njoba nje ziqhakazile zinje amanzi. Sigeza abantu, sigeza inhlanhla kusetshenziswa amanzi. Amanzi awukuphila komuntu. Amanzi ayingozi futhi. Amanzi adinga ukuthi ube nekhanda lamanzi noma ube nesiphiwo sokufaka abantu emanzini ngoba ngeke uzusuke nje uzofaka abantu emanzini ungenaso isiphiwo sasemanzini futhi ungenayo imfihlo yasemanzini ngoba yonke into ekhona ngaphansi komthunzi welanga fanele ukwazi kuba nemfihlo yayo. Angazi mangibadle yini. Amanzi ayiko konke esikufunayo empilweni. Amanzi ayiko konke esikufunayo empilweni ngoba konke ofika ukucele noma konke esikufisa ukukhuluma nabo bantu abadala noma kumathongo siyake sikunxuse bese sikunxusa emanzini isikhathi esiningi. Noma kuthiwa khona ukuganga okwenziwayo okuyizithwalo okuyini kuvuswa emanzini kodwa ahambayo hayamile emanzini ahambayo. Angifuni ukukhuluma into eningi noma ngizenze umuntu owazi konke noma ngizenze umuntu osiyazi kodwa sizama ukulekelela isizwe, sizama ukuveza nathi esikwaziyo ngoba ke kuthiwa inkunzi isematholeni. So sizama ukuveza ekutheleni umuye emanzini zama ukuzila izinto ezithile before uthi wena uyongena emanzini ngoba emanzini kunamakhosi aphila emanzini. Nasithi amakhosi ake sibeke nje ngoloma ojwayelekile emanzini kuphila inyoka, kuphila inhlanzi, ofishi Nkosi yami, kuphila izingwenya emanzini, kuphila oxamo, kuphila inkosazana. Kuningi okuphila emanzini okufanele ukuzilele. Futhi na ufika khona bese uyacela phela ngosiko lwakhona. Kunempande yasemanzini edliwayo. Mawufika nje emanzini uyayidla lempande le. Uyidle ukwazi ukucela ukuthi ngicela ukungena lana ngizohlambulula noma ngizovula inhlanhla noma uzowenza ukuganga lokho suku uzokwenza nomani kodwa uyake uqikelele ekuthenini bika phela lento ozoyenza. Cela kubanikazi bendawo le osuke ukuyona ngoba ngeke uzungene emzini omunye umuntu wenze okufunayo ungacelanga. Phela mawusuwenzileke qikelela phela ukuthi uyahlila lento ade uzenza, awushiya amakhandlela, awushiya ama-apula, awushiya ini. Klina lapho kade wenza khona ukuze labo bantu ade ubasiza bezokwazi ukuvuleleka iy'nhlanhla zabo ngoba kuyize neze na ukuthi wena uke waye emanzini wafika washiya amakhandlela akhohlwa ayikho into esisuke neze soyidlala lapho. Ngiyacela usibeka kanjalo kodwa nisuke nidlala akuvuleki nje lutho okunaloko mfana into zenu zonke eshone phansi ngoba nisuke la nisuka khona nizongcolisa indlu yalo muntu lo ohlala emanzini. Sizozama ke ukuveza noma siniyaziveza konke kodwa so dami lokusifundisa sifundisa angazi konke njalo. Angazi konke kodwa esikwaziyo sizodama isihloko sikuveza. Uma ufuna izinsebenzo zasemanzini uyosithinta sikulekelele camagweni.